Ezinye zezinto ezizobe iseqhulwini emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC ngempela sonto kuzoba isiphakamiso sokuthi amiswe amalungu eqembu anokwa ngezenzo zenkohlakalo kanye nodaba lowabe engumengameli uJacob Zuma. Unobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule ulindeleke ukuba avele enkantolo mhla ziyi-19 kwephezulu ngecala lenkohlakalo kanye nokukhwabanisa lango-2014 elithinta uhlelo lwezindlu ezifulelwe ngo-asbestos eFree State. It's an issue that the NEC has long agreed on. And the NEC had agreed that first there was that process of the officials engaging with various legal opinions on that specific matter, and there was feedback that the different lawyers who were engaged gave to the NEC. The NEC has already reflected on that. Kuyaqina ungaboni ngasolinye malungana nesinqumo sowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma sokwenqaba ukuyovela ekhomishoneni ephenya izinsolo zogwamanda kwamandla ombuso. Okwamanje isinqumo sikaZuma sesekwa amalungu omkhonto wesizwe. Umbutho womakade bona be-ANC wona awuhambisani naso. I-ANC KwaZulu-Natal isicele ukuba ubuholi be-ANC kuzwelonke bungenelele kulolu daba. Our view is that all of us who are concerned within and outside the ANC must, to a larger extent, especially those of us who are in the ANC, call upon the national officials of the ANC to rise to the occasion, to engage with the former president of the ANC, to make him understand the implications of the position that he has adopted. Okhulumela i-ANC kuzwelonke uPulimabe uthi i-ANC izoba nomhlangano noZuma ngalolu daba nongaziwa ke ukuthi uzoba nini. Ezinye zezinto ezizobe iseqhulwini kulomhlangano wangempela sonto ukubheduka kwe-COVID-19, ukuvuselelwa komnotho kanye nokhetho lohulumeni bezindawo okulindeleke ukuthi lube kulonyaka.